nizothi nginesihluku abantu bayafika la sivumelane ngokuthi bazothenga izimpahla ezingaka za Christmas. Mase befika la bathenga isitolo sonke, bathenga nezinto esingavumelananga nazo, baqhutshwa uma wabo ngaphambili. Nakhoza ngizobona Bayachaphazana abantu besifazane. Nangu wena ngazi ingane thatha nama-swimming costume angazi ukuthi la bazobhukuda nampa yabanye nabaya. Nangu umuntu owenza yonke lento. Yekani ukuchaphaza amadoda kanje. Ngathi nje besazi ukuthi intombazane wahlukana nayo ngoba bahlukana phambi kwethu njengabazali ngoba phela akahle akuyona intombazane unkosikazi loya ulotsholiwe wayelotshelwa yimina izandla zami kakhulu kwasala umshado. So mase kuba nezingxabano kwaze kwakhoza ukuthi angithathe athi asihambe siyovela khona noma wakhe kukhulunywe umakoti kwaseyamala phambi kwethu. Emveni kwaloko babeneyinkinga nje kakhulu, bebeneyinkinga impela nje ezisabekayo kakhulu. Kwayima evuleleka ke umfana ukuthi asixoxele ukusuka nokuhlala kwendaba ukuthi le ndaba kahle kahle isukaphi. Kushuthi ube umuntu ongakhulumi, wasitshena shingana abayizela ukuthi akiyo akusiyona yakhe. Nje wasitshena kwakuningi nje. Yilapho ngamxolela khona ngoba umakoti ngalimthanda kakhulu, ngamxolela mase qhamuka iside lakhe ethi into ebanga ukuthi angasitsheni ukuthi umakoti wakhe umthanda kakhulu. Manje bazi ukuthi izolunga lento. Mase sitshenile thina amahlazo bese singakwamukeli kahle hle ukuze umakoti abuye azoshada kahle singazilutho. Ikona bengasazisi. Ngimazi njengomuntu oquiet phela oziphuzelayo. Uma esephuzile nje ukhuluma nje into ayiqonde nje ngqo kodwa engalwi phela nje ukuthi uma esephuzile akanawo amahloni. Mangabe engaphuzile unamahloni ngalendlela eyisimanga. Kodwa mase waphuza isuke esazi ukuthi uzokhuluma nawe lento afisa ukuyikhuluma. Yena bengena umuntu onodlame udumile nasendaweni ukuthi nje hayi umfana obe right nje nomakhelwane nabangani bangakufakaza lokho. ugcineni nokumbona mawumbona benjani? Ngimbone right nje izolo kusho ukuthi ubengifihlela mina ukuthi kuzokwenza ngizwe ngoba sekwenzeka isigameko kusho ukuthi izinto ezama symptoms ukuthi ubezozibulala izinto abezenze ekhaya ephingane lo kaphilo ngisho imoto uphisane ngayo izolo. Mina ngicathi izolo bengibuya eThekwini. Bengibuya eThekwini ngathola i-call. Cathi bengisake eMandawe. Ngathola i-call kwathiwa uNtobe kwathiwa kufone uSibu. Wathi uSibu sembulela uNtobe usebhinifa. Hayi ngangayikholelwa nje lonto futhi ngangayitshela ukuthi iqiniso lelo. Ngangayinaka futhi loyo nto. Hayi ngasi mase ngifona. Ngasi mase ngibafonela kwawukuthi asalibambi ngifone back ke mina ngifonela inamba yaNtobe iqhubeka iring ingabanjwa ngifone ingabanjwa. Mase ngigcina sengena voice mail. Benginayo ke vele inamba yakhe uSibulo umbulali. Ngathi bengithi ilontuza ngiyamfonela yakhe bese ingena voice mail liki. Hayi ke ngihlingela ngihlike omase befonele kwawukuthi wafonelwa ke kwagcina confirm ukuthi hayi ke kufonele khona emalangeni wa confirm ukuthi hayi umbulele ngempela uSibulo uNtobeko. Ugcine nini ugcina kwakho kubona uNtobeko wena ugcine nini? Mina ngoba ngumuntu otohozayo ngaseThekwini bengingekho ngisho kuba khona uNtobeko ngimgcine ngicathi uDisemba uqala. Ngigcina uDisemba uqala. Emva kwalokho ke izolo ngigcine ngecall yakhe ngifonelile ngokujwayele ukumfonela. Wathi anti Hlo ngicela ungiphathele lento inyama evuthiwe. Nangaphela bengiyiphethe. Angifika nganale ekhaya ngisukumele lapha emgaqweni. Sahamba ke saya khona emalangeni. Safika emalangeni ingane idindilizile eMobeni. Sembulele vele. Kahle kusho uSibu uSibusho lento yakhe beyihlelile vele. Njengoba ekhuluma ngoba nginendawo ethi la einkundleni zokuxhumana kunendaba evelayo ukuthi ukhuluma nangeindaba zoRafu. uRafu uyayiveza le ndaba yaRafu kodwa akavezi ukuthi indaba yaRafu yasukaphi.
usibula cathi nini last year this year ngoMay usibula wele ekhaya washayisa uDobela ngaphezulu ngemoto wamqhufuza nje ngemoto hayi babe u2 washayisa bobabili benokwakuntobe noXoliwe wabashayisa nje sayitshela ufile uNtobe hayi nangalokho futhi ngangingekho ngafonelwa futhi ngatshela ukuthi hayibo sekwenzeka into kanjena hayi wafika uLontuza ngafika sengifika esibhedlela kahle wamshaya ngemoto ngathi vele kwakuyinhloso wenenhloso ithina shuthe sa blinde ukuthi cha kwasabuye sayimpembezelo sathi ayihlaphe kuyenzeka iphutha umuntu uyalenza iphutha amshayisa umuntu ngephutha engeve eqondile sayitshela kanjalo kanti usibusho enenhloso ukuthi ambulale ngoba khona i-conversation yabo la ku WhatsApp ayivezile futhi wathi wena Ntobe kahle mina ngaphuma kuwena ngangiphuma ngomhla ka1 kuwena empilweni yakho Ntobe wathi Ntobe yazi le ngathi Ntobe yazi le Ntobe ngambophisa usibuko sathi kodwa ke ngoba vele ke asimbophisanga ngalesa sikhathi ake simlinde sibheke ukuthaka ukuthi wenza uyashintsha ngoba ube ngathi umuntu oshintshile manje ukhuluma ngoshintsho sho ukuthi i-relationship yabo ibinjani ngoba besikhuluma nomndeni kaSibusise bethi bona bayazi ukuthi bekunengqushu lapho nalapho kodwa ngokwakho uSibube kuumuntu ohlukumeza uNtobe noma into yenzakale njengoba uthi mhlambe bekuyiphutha ngenkathi emshayisa ngemoto awusichazele ukuthi ibi violent yini na le relationship yabo ya ngingasho ukuthi beyiviolent ukuthi shuthi sina besinganakile kodwa ngithe mase ngilandele emva kwengozi le emshayisa ngemoto uNtobe washo ukuthi cha vele lo mfana i-relationship yakhe ayikho right uyahlukumeza nje uyamhlukumeza vele umuntu ohlukumezayo manje mama umbuzo wami ogcina ukuthi manje njengoba sekunje nisazohlala phansi nomndeni wakaNtaka nithole indlela yokukhulumisana noma nisaphatheke kabi hayi kwamanje angiboni ukuthi sokwenza lokho angiboni nje futhi sogcina ngokwenza ngoba seveze nale point lokuthi uthi ingane ayiyona yakhe bekuyibhantshi nalokho uyivikela yena isithuthi sakhe uqamba amanga yonke vele umuntu onamanga ke vele usibungu yamazi noNtobe bemazi lento ayishoyo bese yenzisa ukuthi uthena ubenobuhlungu unoNtobe benesikhwele sokuthi uNtobe uqhubekile nempilo yakhe manje yena ushiswa angazi kwanaye bekufanele aqhubeke nempilo yena shiswa ubenomona nje ukuthi uzoqhubeka nempilo engasekho empilweni yakhe kodwa kahle bese ephumile uNtobe kuyena uSibungu kwavele beumhlukumeza shiswa thina besingamnakile beyimvu nje egqoka isikhumba segusha ngiyabonga kakhulu abosibo yebo ngiyeza ukuthi bahlukene kodwa manje ngibuza umbuzo wodwa noma uhlukene nomuntu masubuyelana naye kumele umbulale yini kumele uyenze akumele umshiye angalimele umshiye umuntu uma kuthi uyabona ukuthi akakuphathi kahle hamba ukwazi kanjani ngikhipha umphefumulo lo mphefumulo ophumile izobe sebuyisa kanjani le ngane abayishiyile izobe sibe yini lento yenzakela I wish nginayo impendulo lokho kodwa ngikwazi ngizwile ukuthi Sibusiso useyikhulile ngasemhlabeni wenzeni ube igwala obesayikhunga yena kulungileke angani bekumele kwenzeke konke lokho uthatha umphefumulo dadewethu wasebona ukuthi abe igwala kulungile i-relationship yabo since ikhambe kwaze kwafika lana ibe toxic but uSibube ekhombisa ukuthi uyamthanda uNtobe because isikhathi bebespenda ndawonye into iqale kodwa emphakamisela ummese before early last year emphakamisela ummese endlini yakhe ethi yena angambulala Sheila angambulala futhi angathola umuntu ekwenza lokho uSibuka kusebusuku because wayiphuzile uNtobe wangifonela mina
ekuseni esethi cela ngimhlangabeze eMega City wayephethe suitcase cause wathutha yonke into yakhe wamali. Ngokukhumbula kahle manje masengosumqondo washiya inote washiya nering embhedeni cause wathi uyafika endlini usibume efika uNtobe yakaklinanga yonke le mese kade yenze ebusuku ushiyile nje kunjalo wabuya weza kumina and mina iadvise ngamtshena yona ukuthi esemalile manje angaphindi kuyena ngoba usekhombisile ukuthi umuntu obsessed angagcina sembulala akamniki ispace sokuthi noma ngathi uyothenga noma ngathiwa uhleli nabangani ifoni mengayi-ansanga ifoni beku easy kakhulu kuyena ukudriver from Stenga to eMlazi beku easy adrive efuna ukuzobona ukuthi ukhona yini endlini. Sinontobe sekwenzeke several times ke lokho siya emall ukuthenga igrocery mase thenga igrocery bese video call asikethe ekusini as video call sithenga aze athi sekulate ke manje asiphinde endlini uyasibheka phela mhlambe few minutes asicheck ukuthi asambi nomuntu wesilisa asikhulumi nomuntu wesilisa kunesikhathi ake worried ngomaster wethu umuntu wesilisa wegadele usisi wakhe sihlala lapha yana wafika wabona ukuthi umuntu wesilisa futhi osamncane saze sathi kuyena why ucabanga ukuthi emantombazane namangaka cause sasiba u9 kulo mqasho 4 7 sasiba u9 ngaphuma phazami noma 11 sabuza ukuthi why usola ukuthi angabona uNtobe yena yedwa nje ashele yena yedwa ke nje sibaningi kangaka abantu besisaka abathembi sabona lapho ukuthi okay obsessed into le ngibone khona ukuthi iyaqhubeka yila mshayise khona ngemoto ukuthi lamazwi ayowasho ngalade imphakamisela ummesi uweqinisile cause ekwenzile lokho kwabuya abantu bakubo kwabiza meeting beza khona la kacela waxoliselwa ba right njoba akwazi ukuthi sebe right kanjalo abona ukuthi mayile eScottburg emall shothi uhamba indlela zakhe akwazi ukuthi amshayise ngemoto noma engaphumelelanga ukuthi ambulale kodwa ukhombisile ukuthi inhloso yakhe usigcina ukuthi ambulale still Ntobe ngamtshena Ntobe iphuma kule relationship bese ngibona bese ephumile ke totally after the incident yokumshayisa cause bese bengasaxhumani kodwa into ebenze baxhumana umntwana ngoba kuyashiya ukuthi benyuka mina bengazi ukuthi uyafika ke la kuyashiya ukuthi benyuka ahambe singane ngoba nethubu ulithole kanjalo ukuze amthole ngisihluku ngizamile sebenze kanzima wemadoda leli ivangeli engihlezi ngishumayela njalo einsizweni bafowethu musani ukubeka abantu besifazane kakhulu phambili empilweni zenu ezeni impilo nesibeke ngemumva ayikho into wrong ukuthanda umuntu wesifazane ayikho into wrong ukuthi uma unamasenti ujabulise umuntu wesifazane wakho but musa ukuzibeka ngemumva ubeka umuntu wesifazane phambili ngamandla akho wonke yabona lento esibona lana bafowethu isilwane lesi ayikho indoda ephilayo engenaso isilwane sayo ngaphakathi angisho lesilwane sokuthakatha nani ngizwe kahle ayikho indoda engenaso isilwane sayo ngaphakathi emoyeni uNkulunkulu uyidala insizwa noma udala amadoda wawadala anesilwane esiphila phakathi kusona emoyeni wakho sivinjwa yini na ukuthi singaveli lese sakho njengoba kusa right ingoba inhliziyo isahlele endaweni efanele yabona ukujika kwendoda iphenduka isilwane akuthathi isikhathi esingakanani kuba u2 seconds hamba lapha kwezivideo ubheka amadoda abulala abafazi abulala abantu besifazane uwabuza ukuthi usakhumbula nombulalo uyokutshela ukuthi kwathi lwaphe kwamnyama amehlo kunento ezakalayo emntwini wesilisa uma kuzojika inhliziyo yakhe akuthathi isikhathi esingakanani ukuthi aphenduke lento naye angaze acabanga ukuthi angaba yiyona aphenduke isilwane ebese mase siqedile ukwenza into efanele siyenze isilwane emoyeni wendoda bese iyashintsha iyabuyela esimeni ubona umuntu ephila uma ubuka le video ubona lo mfana ekhuluma umzali wakhe noma abantu bakubo nginesiqiniseko sokuthi abayazi into abayibonayo lapha igcwele igazi lendoda ebusweni ayikwazi nokukhuluma kuvuka isilwane ngaphakathi emoyeni sidalwa yini bafedle isilwane sidalwe ukuthi ezethu impilo thina amadoda sizibeka ngemumva abantu besifazane sibabeke phambili kanti umuntu wesifazane wakubo njengoba nawo wakini tshela mina umthengela kanjani umuntu wesifazane imoto ungenamoto uyibhala ngisho nasegameni lakhe
yini ususuchuku, yini ufuna ukutesta isilwane esilanga phakathi kwena, yini ufuna ukubona ibhubesi lokuzalwa, ngoba yonke indoda ngisho nomfundisi ogqoka ukhololo awukazi uze mekuthiwa umfundisi esethiwa kuphela ubuzalwane kena ngodedela inkalvasi. Yonke indoda edalwe uNkulunkulu ngiyayibona le yakhiwe emahlathini mhlambe ke mawuthi khona le edalwe uNkulunkulu inesilwane sayo esiphila ngaphakathi. Angikhathali noma kuthiwa ngathi ukukhamu kangakanani, kuthiwa ave isithithithi bandla avelungile. Awukazi ubona idididi kuthiwa zibulela abantu, awukazi umbona umuntu le nihlezi nithi nina hayi angikholwa sibanibana ngenza ukuthi lo oyigwalo osaba ngisho ngisho ukubulala inkukhu ubone ehlinza abantu abanquma abantu. Isilwane esiphila ngaphakathi sine moment yokuphuma sikhishwa ubunzima obhekene nenhliziyo yendoda. Bafethu musana ukurisk isilwane singaphakathi, zibeke phambili. Ukwazi ukuthatha amasenta akho ugcino nawo esikhundleni sokuthi uhambe uyoyizamela inxiwa wakhe mfethu ube right, uthatha le mali uyofaka amawindi emzini umuntu esifazane kubo. Uyayizwa into engishoyo, ushiya kini ngabe ufaka amawindi kini wakhe iroom kini, uthatha leyo mali uyolungisa emzini yabantu. Ebese senihlukana ucala isilwane esohlala lapha. Uthengele umuntu osifazane imoto, wena unamoto. Ngenxa yegama lothando lelo ngazi nawe udakwe yini ungenwe yini. Kwaphela akukho wrong ukuthanda umuntu, uhlulene ukumthengela imbali mfethu. Yes uyamthanda nawe uyazi umthengela imbali. Kulungile mfethu ungathenga lezo skipper nebhluke emabe njalo. Kodwa musana ukuthenga into extreme eyisabisayo. Ungathengela umuntu imoto uyibhale ngaye. Ungathengela umuntu umuzi wena ungenamuzi ubhale ngaye. Ufuna ukubonani mfethu? Ufuna ukubonani yini lento oyigumbayo oyitesta? Musani madoda ukuzihlokolozela isilwane kunina ngaphakathi. Yabona nje into eyinkinga mfethu, and lento ngizoyisho ngale kovalo nangokusaba madoda, ungalinge wenza imistake yokuxolela umuntu osifazana ofebile. Leyo onto ingozi kakhulu ngoba uyasicreate isilwane esihlupha lana ke masithandile. Asinqeni ukuvele sikuphoxe singaveli ngale ngathi ufuna ukuziveza, kodwa sakheke. Yabona mase sakhekile uphenduka lento enziwe lo mfana. Ku wrong ubulala umuntu bafethu, ku wrong ubulala umuntu. Angikhatsha noma kuthiwa usumenzeleni, awukho umthetho ovumayo futhi naseBhayibhelini akuvumelekile ukuthinta noma ukuthatha umphefumulo womuntu, kodwa uzophenduka lento ade uyibona kulo mfana. Wena uyophenduka into oyohlezi ukuthi noma kuthiwa uhleli nabantu manje sitshetshe yazi nawe unaso isilwane uphiki, kodwa mzwana uphenduka isilwane uthwala izandla ekhanda ubona. Kanti umuntu uyakwazi ukuthi abe nje, umuntu uyakwazi ukushintsha. Umuntu uyakwazi ukushintsha and akuthatha isikhathi esinganani ukushintsha komuntu. 2 minutes 2 seconds phenduka umuntu aphenduka isilwane, ahlinze yonke into endlini ebese siyabaleka isilwane sisuke. Ubona indoda isithi angazi bengenzana, angazi bengivelelwe yini. Yayizwe ngisho. So bafethu musani ukuprovoka isilwane. Umuntu esifazane mfethu uselale nenye indoda wakuthola lokho ngani yakwethu, geza ubuso ukhale lezo inyembezo ezikhalayo, uhambe uyishayela i6 pack yakho uyishayela yona, uqhubeke nempilo, uhambe emsebenzini, isikhathi siyokulapha, isikhathi siyokusiza, isikhathi siyokwenza ukhohlwa. Musa ukuvumela ukuaccepta izinto egameni lothando ezosala inike wena inkinga, ezosala zenze wena isilwane. Uyayizwa lona? So ngemadoda ngizophinde ngilikhulume futhi leli ivangeli nginxusa ngincenga ninonkana. Musani ukubeka omunye umuntu noma omunye umuntu esifazane phambili ezimpilweni zenu, eyeni impilo niyibeke ngemumva. Uyazi manga kamadoda ashadile manje angakwazi shona ukuthi aphume kule mshado akuyona ngoba ibalekele into azohlukana nazo nezinto abazoziluza, kodwa abazi kahle ukuthi abafuna ukuhlala la behleli khona. Uyawazi mangana namadoda avusa umuntu esifazane engenalutho, yamphakamisa umuntu esifazane azofika le phezulu wayinto wajikwa jola nabantu abaficele. Ufundisa umuntu esifazane ukuthi abe udokotela, kodwa hamba yojola nabanye odokotela. Uyini wena uyisecurity? Uzokwenzani ngoba umantshingelani? Phela umuntu ume kwamphakamisa wambeka esimeni, uzobona abantu abalingene naye leso simo leso. Hayi mfethu umfazi wami ngiyamthanda phela sinengane, yayisebenzi kanjalo lento. Musani ukudidiseka bafethu. Yabona uma ufuna ukusurvive la entweni enhle, bheka into embi. Ngizokuphinda futhi lokho. If ufuna ukusurvive la entweni enhle, ibheke nembi ngoba ikhona embi. You understand? Ayikho iadvantage ehamba yodwa. Iadvantage ilekelelo idisadvantage. Upositive ulekelelo unegative. Uthanda ungathanda, unegative awushayi ngaphandle ka positive, upositive awushayi ngaphandle ka negative. Kunezinye izinto ofanele uthi get out of your comfort zone ngokwenqondo. Uphuma ubuke isimo as is, ungasibuki as you wish. Sibuke isimo as is. Zitshele nje uyinsizwa yakini ukuthi ngizoqala ngami, ngizowakha umuzi wami, ngizoba right financially, ngizoba nento zami.
umuntu oyofika empilweni yami uyobe secozula, hayi ukuthi uyohlomula, uzocozula ingcosana, hayi ukuthi uyohlomula. Yimi ohlomulayo ngoba angifuni ukuhamba umuzi nomuzi ngibulala izingane zabantu ngenxa yenhliziyo yesilwane esiyovuka ngomzuzu wokugcina engiyohluleka ukusilawula. Ngiyabonga.